Sanibonani bazalwane, siyanamukela enkonzweni namhlanje. Siyabonga kakhulu ukuthi niqhubeke njalo nathi ekukhonzeni lapho emakhaya. Siyathemba ukuthi nizoyithokozela namhlanje inkonzo masingene endumisweni. Just
Sanibonani, sinesonto elimangalisayo phambi kwethu namhlanje. Nakhu odinga ukukwazi.
Siyakhuleka zonke izinsuku ngofon ntambama kuFacebook na ku-Instagram Live. Asihlangane ngolesithathu ntambama ngo-6 for our midweek meetup kuFacebook na ku-Instagram Live. Uma unombuzo noba udinga umkhuleko, cela usifonele, usi-SMS noma uthumele iWhatsApp kule number ethi 071 630 4488. Ngiyaphinda futhi 071 630 4488. Lesikhathi isikhathi esinzima kakhulu kubazalwane bethu abaningi. Abanye abazalwane bethu balahlekelwe imisebenzi noma amaholo noma bancishiselwe amaholo. Siyacela bazalwane ukuthi sithwalisane kulesi sikhathi. Makunomzalwane oseduze nawe omaziyo ukuthi unesidingo ungakwazi kumsiza, siyacela ukuthi umsize. Lithi iBhayibheli kwabaseGalatia 6:10 lithi ngakho ke njengokuba sinethuba asenze okuhle kubo bonke kepha ikakhulukazi kwabendlu yokukholwa. Through i-non-profit organization yethu ukwakhe senza okuhle kubo bonke wa reaching abantu bangaphandle ukuthi sibalekelele. Mukwazi ukunikela lapho siyacela ukuthi unikele. Kanti futhi sifisa ukusiza abazalwane bethu esikhonza nabo khona la eHis Church New Germany. Uma ukwazi ukunikela kulokho siyacela ukuthi ufake imali kwibank account yebandla kwi-reference ubhale ufood noma futhi usebenzise uZepha kwi-reference ubhale ufood. Leyo mali soqinisekisa ukuthi ithenga ukudla ukusiza abazalwane bethu kulesi sikhathi. Siyacela bazalwane ukuthi sisizane sithwalane kulesi sikhathi. Inkosi nibusise. Nazi izindlela zokunikela. Ungenza i-transfer kwi-account yebandla, imininingwane ivelile kwi-screen noma usebenzise i-code kaZepha. Sanibonani bazalwane, kuyintokozo kakhulu ukuthi siphinde futhi sixhumane ngale ndlela. Siyambonga uNkulunkulu ukuthi yize kunje wenza icebo lokuthi sikwazi ukuthi siqhubeke sixhumane. Ngibingelela kakhulu abazalwane base-His Church New Germany. Hey bazalwane, nginikhumbule ngendlela emangalisayo, kodwa ngiyamkholwa uNkulunkulu ukuthi khona maduzane sizobonana. Ngibingelela nabo bonke abantu abakhetha ukuthi bazohlanganyela kanye nathi sizoya ezwini lenkosi namhlanje. Mabe nje uphethe iBhayibheli lakho, ngiyacela uvule kanye nami kwabaseFilipi chapter 4 verse 12 kuya 13 wakhona ofundeka kanje. Ngiyakwazi ukuba phansi, ngiyakwazi nokubusa. Kukho konke nasezintweni zonke ngifundisiwe, ukusutha, ukulamba, nokubusa, nokweswela. Nginamandla ukwenza konke ngaye ongiqinisayo. Nginamandla ukwenza konke ngaye ongiqinisayo. Mayibonga inkosi. Bazalwane, masifunda lapha encwadini kaDaniel chapter 3. Sifunda la ngeinsizwa ezintathu, uShadrach, uMeshach noAbednego abaphila endaweni yaseBhabheloni. Lithi iBhayibheli kule ndawo inkosi yakhona uNebukadnezar wayakhe isithombe esikhulu segolide ukuthi abantu bonke baseBhabheloni basikhothamele basikhonze. Kodwa lithi iBhayibheli labafana abathathu banquma ukuthi abakuzukusikhonza lesi sithombe. Banquma ukuthi ake abazukukhothama kulesi sithombe kodwa bazokhonza uNkulunkulu ophilayo yena yedwa, ngoba babazi ukuthi uNkulunkulu wayeyalezile abantu bonke ukuthi abayikukhonza abanye uNkulunkulu ngaphandle kwakhe uJehova. Babazi-ke ukuthi noma beseBhabheloni izwi likaNkulunkulu alishintshi, noma beyikhulu eBhabheloni izwi likaNkulunkulu alishintshi. Akushile kumiphakade banquma ukumhlonipha uNkulunkulu noma izimo zabo zithini. Lithi iBhayibheli inkosi uNebukadnezar mabezwa ukuthi kunabantu kakhulukazi izikhulu zakhe ezingayikhothameli esingasikhothameli lesi sithombe. Lithi iBhayibheli wadinwa ngendlela emangalisayo, wababiza
wababuza wathi kuyiqiniso na lokho engikuzwa ngani. Lithi iBhayibheli baphendula labafana bathi asidingi nokuthi sizidefende kuwena Nkosi Nebukadnezar, ngoba noma ungasponsa esithandweni somlilo. By the way, kwakuthiwe uma umuntu engakhothami akhonze lesi sithombe segolide uyophonswa esithandweni somlilo. As we know, bazalwane, labafana basebemile phambi kwenkosi bathi noma ungasponsa Nkosi Nebukadnezar, siyamazi uNkulunkulu esimkhonzayo ukuthi unamandla wokusikhulula kulomlilo nakuwe Nkosi yaseBhabheloni. Wake mzalwane wami wakhuleka kuNkulunkulu, wamnxusa wamcela into ethile, kwavele kunokuthi kube ngcono kube worse. Wathi uyakhuleka uyamcela uNkulunkulu, wavele wangaphendula, noma kwabukeka ngathi akaphenduli ngalendlela okade uyilindele. Siyafunda ke labazalwane ukuthi lezi insizwe ezintathu uShadrach, Meshach noAbednego ngesikhathi besamile phambi kwenkosi, uNkulunkulu akathumelanga imvula enkulu namanzi amaningi ukuthi azocisha umlilo kwenzeka ummangaliso ngaphambi ukuthi baphontshe. Akathumelanga ingelosi ukuthi zizobathatha zibaphule ezandleni zenkosi. Kodwa lithi iBhayibheli inkosi yamemezela yathi umlilo awuvuthiswe uphindaphindwe kayisikhombisa ukushisa kwawo. Lithi iBhayibheli baboshwa uShadrach, Meshach noAbednego. Ngiyacabanga kulesi sikhathi ngiyazibuza ukuthi engabe babecabangani, engabe yini eyayenzeka kubona becabanga ukuthi hawu uNkulunkulu besikuthembile ukuthi mhlawumbe masimele iqiniso, mhlawumbe mabesilenza izwi lakho nakho nje sikwenzile okuyalezile, nakho pho siye ekufeni. Ukuvuma kanjani ukuthi kwenzeke lokhu uNkulunkulu uma ukhona ukuthi size siphonswe esithandweni somlilo? Lithi iBhayibheli baboshwa, bathathwa, bayiswa esithandweni somlilo. Lithi iBhayibheli indlela esashisa ngayo amasosha lawa ayethunyelele ukuthi abaphonse asha lamasosha indlela umlilo wowushisa ngawo. Lithi iBhayibheli baphonswa phakathi. In this moment bazalwane, ngiyacabanga ukuthi sonke sike sadlula kulesikhathi esifana nalesi, lapho okade usumnxusile uNkulunkulu wamcela into ethile, wamncenga, mhlambe waze wazila ngisho ukudla, kodwa kunokuthi kube ngcono kube worse. Lithi iBhayibheli mabese bephonsiwe esithandweni somlilo, inkosi uNebukadnezar yama ngeenyawo ukumangala, yabuza ikhulu zayo ukuthi hayibo asifakanga yini amadoda amathathu lapho phakathi, pho manje lo wesine ubani? Lithi iBhayibheli ngaleso sikhathi esamangele sabuka lo wesine, wathi uNebukadnezar lo wesine ngathi indodana kaNkulunkulu. Ngesinye isikhathi bazalwane kunezimo nezinto esizodlula kuzona esingeke size sikwazi ukuyigwema. Kunezimo nezinto bazalwane esizomcela simnxuse uNkulunkulu kunokuthi kube ngcono kubukeke ngathi kuba worse, kunokuthi uNkulunkulu aphendule kube ngathuthuli. Kanti ngaleso sikhathi mzalwane wami ngiyasikhuthaza nami ngalamazwi ukuthi qina umisibindi, ngoba uNkulunkulu esimkhonzayo muhle, ulungile, akunasici kuye, ulungile bazalwane uNkulunkulu esimkhonzayo. Kunalokho futhi uyasithanda. Lithi iBhayibheli mahle amacebo anawo ngathi, akahlosile ukusilimaza, akahlosile ukuzwisa ubuhlungu, akahlosile uNkulunkulu esimkhonzayo ukuzwisa ubunzima. Kodwa lithi iBhayibheli uyathanda ukusiqondisa, uyathanda ukusikhulisa, uyathanda ukusenza size sifaniswe nendodana yakhe uKristu Jesu. Uyathanda uNkulunkulu wethu ukuthi size sifike lapho khona sesifana naye, ngoba thina sakhiwe bazalwane, sakhiwe singumfanekiso kaNkulunkulu.
ukuze sifikeke lapho mntakababa kunejeni ekufanele sihambe, kunohambo, kunomjaho. Athi umpostoli uPawuli, ngishiya konke okusemumva ngiphokophele phambili emgomeni, ngisemncintiswaneni. Sisemncintiswaneni sonke bazalwane. Emncintiswaneni ke kunengqinamba, kunama challenges bazalwane avelayo. Ngisho umzimba wakho emncintiswaneni kuhambe uthi ngeke manje sengikhathele, kuhambe usho ukuthi ngeke kunzima manje. Kodwa kufanele noma ungabuza abagijimayo abasubathi ukuthi ngesikhathi umzimba usuthi ngeke manje sekwanele, kufanele kungene isibindi, kufanele umuntu aqine isibindi, akhumbule ukuthi konje lokho akwenzayo ukwenzelani, abhekise amehlo akhe emgomeni. Ngizothi namhlanje bazalwane asibhekise amehlo ethu emgomeni, sikhumbule ukuthi lo esimkhonzayo uyasazi isiphetho sendaba ekuqaleni. Ngesinye isikhathi thina sike sithi uhambo mabe ngizosuka eGoli ngize eThekwini mhlambe sesikremile indlela eyakhona, kodwa ngesikhathi kuvela izimo nezinto endleleni ngiyalinganisa abazalwane njengoba ngithi ukusuka eGoli uye eThekwini ngoba nathi sisohambweni mhlambe sinemcabango mhlambe khona isicabangwayo ukuthi hayi empilweni yami njengoba ngiphila nje kuzoba u1 kube u2 kube u3 ngizoshada ngibe nemoto ngibe namantwana ngibe nezindlu ngibe nani sesisibalile bazalwane lokho ekuzokwenzeka empilweni yethu, lokho esikufisayo ngempilo yethu. Kodwa simkhonzayo bazalwane yena wazi kangcono kunathi, elithi izwi lakhe laphaya encwadini kaIsaiah chapter 55 uverse 8 athi ngokuba imicabango yami ayisiyo imicabango yakho yenu, nezindlela zenu aziziso izindlela zami, usho uJehova. uNkulunkulu esimkhonzayo mukhulu kakhulu. Lithi iBhayibheli kulapha kuverse 9 kuyona uIsaiah 55 lithi ngokuba njengamazulu ephakeme kunomhlaba kanjalo izindlela zami ziphakeme kunezindlela zenu, nemicabango nemicabango yami kunemicabango yenu. uNkulunkulu esimkhonzayo bazalwane mukhulu, yena ukwazi ukubona bazalwane lapho singaboni khona, yena ukwazi bazalwane ukusihlelela indlela yethu nalapho kade singalindele khona ukuthi kuzovela izinto esizovela. uNkulunkulu esimkhonzayo ukwazi ukuguqula ngisho lokho isithu sathane kade sesikubekile njengogibe lokuthi lisibambe, njengogibe lokusidestroya, njengogibe lokuntshontsha empilweni yethu. uNkulunkulu athathe kona lokho akuguqule ukuthi kube ngubufakazi kwabaningi ukuthi yena uNkulunkulu ukhona uyaphila. Lithi iBhayibheli laphaya encwadini kaDaniel uDaniel, uShadrach noMeshach noAbednego sebephonsiwe bayiphumela, baphuma esithandweni somlilo. Lithi iBhayibheli bangena beboshiwe, kodwa uNebukadnezar wazibonela ngawakhe amehlo. Umuntu wesine, indodana kaNkulunkulu, ihamba kanye nabo phakathi esithandweni somlilo. Mayibephuma khona, lithi iBhayibheli inkosi uNebukadnezar yabona, yamangala, yakholwa ukuthi uNkulunkulu oShadrach noMeshach noAbednego uye kanye uNkulunkulu ophilayo. Bonke abanye uNkulunkulu akusibo, kodwa ophilayo nguye lo koShadrach noMeshach noAbednego. Lithi iBhayibheli waze wathubela umyalezo ezweni lonke ukuthi makungabi khona noyedwa ozothuka uNkulunkulu oShadrach noMeshach noAbednego, ngoba sekubonakele ngempilo yabo ukuthi uNkulunkulu uyaphila. Kunezimo bazalwane sizongena kusona, hayi ngoba uNkulunkulu esijezisa, hayi ngoba uNkulunkulu engasifuni noma efuna ukuzwisa ubuhlungu,
kodwa ngoba kukhona ubufakazi, ngoba kukhona amandla. Lithi iBhayibheli ekugcineni ka chapter 3 lithi iBhayibheli inkosi uNebukadnezar wabaphakamisa uShadrach, uMeshach no-Abednego. Ngesingisi they got a promotion ngokuphuma kwabo lapha esithandweni somlilo. Ngesinye isikhathi mntaka baba, ezinye izinto ekubukeka ngathi uNkulunkulu uyanqaba, kanti uyavumela ukuthi uyongena kwi-promotion yakho. Uzonqaba mhlawumbe kulokho okade ukucela, kanti uyavuma kulokho ongakucelanga okungcono kunalokho okucelile. uNkulunkulu akazange abakhiphe esithandweni somlilo, kodwa baphuma lapho bathola ipromotion, bathola ukuphakanyiswa ezweni laseBhabheloni. Lithi iBhayibheli sinefu lofakazi, amazulu, umhlaba uyibhekile impilo yethu bazalwane, balindele. Lithi iBhayibheli ngisho imvelo ilindele ukubonakaliswa kamadodana namadodakazi kaNkulunkulu emhlabeni. Silindelwe bazalwane, and kunezinto okufanele singene kuzo sisizwe inkosi, esizwe inqoba futhi. Azisukusdestroya, azizukusibulala, azizukuntshontsha empilweni yethu egameni lika Jesu, kodwa lizosinika amandla, zizoba ngubufakazi, zizosiphakamisa, zizosinikeza, zizosifaka kuma promotion, zizosifaka enjongweni kaNkulunkulu ngempilo yethu. Mawubheka nje impilo impilo zabantwana bakaNkulunkulu abaningi, ngingabala uIsaac, ngingabala bazalwane uJakobe, ngingabala uMoses, ngingabala uAbraham, bonke bazalwane bangena ezimweni ezabanzima, kodwa emva kwesimo lesi esasinzima baphuma bengasafani, baphuma sebengcono, baphuma sebenamandla, baphuma bangena kwipromotion uNkulunkulu ayibafunela yona. Ngesinye isikhathi esicelayo kuNkulunkulu asikwazi, asiqondi kahle ukuthi kubizani ukuphatha, kubizani ukuthi siphile nalento esicelayo, kubizani empilweni zethu. uNkulunkulu indlela asithanda ngayo akavumi ukusinikeza into esingakabi ready ukuthi sithwale. Akavumi uNkulunkulu ukusinikeza into ayaziyo ukuthi izosdestroya, kodwa uyalinda uNkulunkulu ukuthi size sibe sendaweni lapho khona sesilungele ukuthi sithwale lento esicelayo egameni lika Jesu. uNkulunkulu masithandaza kuye kunentendulo ezintathu esitholayo. Uyavuma uthi asilinde noma uyanqaba. Kukona konke bazalwane kufuneka siqonde ukuthi uNkulunkulu esimkhonzayo uyasithanda, uNkulunkulu esimkhonzayo uyasazi, wazi ungena wazi ukuphuma kwethu. Mabe sisezethule kuye, sacela sazilahla kuye, angeke bazalwane azasilahle, angeke bazalwane uNkulunkulu asenzele phansi, kodwa kunalokho uzokwenza okudlulele kunalokho esicelayo. Angisho mabe ungakaceli, angisho mzalwane wami ungakayinikeli impilo yakho kuNkulunkulu. Khona ezinye izinto abantu abayiclaimayo kungazona ezabo, lezi zinto ezingabantwana bakaNkulunkulu. Yikho kubalekile mzalwane wami, mntaka baba, noma ubani lo obhekile kulesi sikhathi, ukuthi uyilungise indaba yakho noJesu, usondeze kuye noma izimo sithini. Lithi iBhayibheli mina nawe sasiyizitha noNkulunkulu ngenxa yesono, kodwa wasenzela icebo uNkulunkulu ukuthi sibuyisane naye, ukuthi singalitholi ulaka lwakhe. NgoKristu Jesu owasifela esiphambanweni, wasenzela icebo lokuthi sihlangane sibe nobudlelwane naye uNkulunkulu, siphile naye emhlabeni, siphile naye, sihambe naye. uNkulunkulu usonini nanini umdala wezinsuku ophila la ngaphakathi kwithi. Elithi iBhayibheli amandla avusa uKristu kwabafileyo nawo sinawo namanje. Ngithi bazalwane kulesi sikhathi, noma siswele, noma sibusa, noma sisuthi, noma silambile, ake simkhonze uNkulunkulu wethu ophilayo. Noma izimo zinjani, uNkulunkulu wethu bazalwane ukhona.
uzosiqinisa noma sidlula kulezo zimo ezinzima noma singena ezimweni ezinzima. Kufanele sikhumbule ukuthi asisodwa kodwa sihamba naye, uphila kithi, useduzane kithi, uzosiguqula isimo esingene kuso, uzosiguqula yena mabe singasuki kuye. Uma singasuki kuye bazalwane, uma singasuki kuye egameni lika Jesu, masiqine isibindi kulesi sikhathi bazalwane. Sisho njengompostoli Phawuli sithi sinamandla okukwenza konke ngaye osiqinisayo. Sinamandla bazalwane okudlula ku-2020. Sinamandla bazalwane okunqoba sidlule kulesi simo se-COVID-19. Sinamandla okunqoba sidlule kuzona zonke ingqinamba nezinto esibhekane nazo. Ngiyakhuleka kuwumkhuleko wami bazalwane ukuthi kuthina sonke empilweni zethu sonke bazalwane uNkulunkulu athola udumo ngalokho esidlula kubona. uNkulunkulu aphakanyiswe ngalokho esidlula kubona. Isikhathi lesi njengabantwana bakhe ukuthi sivuke bazalwane, sivuke singene kulokho uNkulunkulu asibizela kubona. Singasabi bazalwane, singahlehli inyovana kodwa ngegama lika Jesu singene kulokho uNkulunkulu asibizela kubona. Noma ungaba nzima kodwa siqine simisibindi ukuze yena akhazinyuliswe egameni lika Jesu. Ngicela bazalwane ukuthi sikhuleke. Baba, egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha, ngiletha bonke abantwana bakho, ngiziletha mina uqobo lwami. uNkulunkulu onamandla, uyasibiza kulesi sikhathi ukuthi siphume kuma comfort zone ethu, Inkosi engcwele, siphume ekunethezekeni baba wethu, siphume ekulangazeleleni ubumnandi bezwe. Kodwa baba wethu sibizela okukhulu kunobumnandi bezwe, usibizela okukhulu baba wethu kunalomhlaba, usibizela ecebeni lakho. Nkosi engcwele, siyabonga baba ukusethemba ngombuso wakho, siyabonga Nkosi yamakhosi ukusethemba uNkulunkulu onamandla ngegama lakho Kristu Jesu emhlabeni. Singabantwana bakho baba babizwa ngegama lakho, siyanxusa uNkulunkulu wethu ukuthi masibe ukukhanya, sibe ngosawoti kulesi sikhathi, noma sihamba ebunzimeni noma sidlula Nkosi engcwele ezikhathini ezinzima, kodwa mawubonakale Kristu Jesu uphila kithi baba. Singasuki endaweni yethu noma umoya wombusi baba wethu usivukela, kodwa size Nkosi yamakhosi singayishiyi indawo yethu baba. Siqine simisibindi, usipha amandla okukwenza konke ngawe Kristu Jesu. Kulesi sikhathi ngaphambi ukuthi ngivale, ngiyathanda ukunikeza ithuba kuloyo ongakaze amamkele uJesu njenganenkosi nomsindisi wempilo yakhe. Ngithanda ukutshela mntaka baba ukuthi akuphileki ngaphandle kwaJesu. Intando kaNkulunkulu it cannot be fulfilled ngaphandle kukaJesu. Sonke siyamdinga uJesu, sonke sasenza isinqumo sokuyinikela impilo yethu kuye ngoba siqonda ukuthi akukho ukuziphilela. Siyamdinga lo Jesu okwaziyo ukuyilungisisa impilo yethu, okwaziyo ukuthi asize noma singene ebunzimeni, okwaziyo ukuhamba nathi esiduduze siqinise endleleni yonke. Akwenzeki ke lokhu noma ubani, kodwa okwalabo abamkelile uJesu njenganenkosi nomsindisi wempilo yabo. Akwenzeki lokhu kunanoma ubani. Namhlanje mntaka baba ungakwazi ukusuka ekubeni umuntu nje kaNkulunkulu kodwa ube ungumntwana kaNkulunkulu. Abantwana bathola ama benefits abantu abangawatholi. Ngiyakugqugquzela mntaka baba ukuthi namhlanje uzoyibuyisela kuNkulunkulu, uphenduka ekuziphileleni, uphilela uNkulunkulu. Ngiyakugarantela mntaka baba ukuthi impilo yakho ayisoze ifane, ayisoze futhi iyoba ngcono kakhulu kunalokho ongacabanga. Impilo yakho izoba ngcono kakhulu kunalokho ongacabanga. Hayi mhlambe ngempahla, hayi mhlambe ngezinto ongazicabanga,
kodwa uNkulunkulu kukhona la efuna ukuyisa khona, kukhona la afuna ukukusebenzisa khona, kukhona lezi zinto afuna ukukukhombisa zona angeke azakwazi ukukukhombisa zona ungakamamkeli njenganenkosi nomsindisi wempilo yakho. Ngiyacela ukuthi ukhuleka kanye nami lo mkhuleko. Uthi uNkulunkulu Baba, egameni lika Jesu ngiyabonga ngezwi lakho elingifundisayo ukuthi nguwe wedwa Kristu Jesu oyinkosi nomsindisi. Ngiyavuma ngomlomo wami, ngiyakholwa ngenhliziyo yami ukuthi wena Jesu uyinkosi, ungumsindisi. Ngiyavuma namhlanje ukuba ngumntwana wakho Kristu Jesu. Ngiyacela Nkosi ukuthi nelami igama libhalwe encwadini yakho yokuphila egameni lika Jesu. Siyabonga bazalwane, uNkulunkulu anibusise. Mawukuthi umamkelile uJesu namhlanje, ngiyacela ukuthi uxhumane nathi kule number evelayo lapha escreenini, usitshele ngesinqumo senzile. Siyathanda ukuthi sikweseke, sikusupport esinqumeni sakho, sikunikeze nezinto zokukusiza endleleni. Sizokukhulekela, siyanikhulekela bazalwane nonke egameni lika Jesu. Sinani, siyathemba ukuthi nani futhi ninathi sisahambe endleleni. uNkulunkulu anibusise. God bless you bazalwane. We love you so much. Amen. Siyabonga ukuthi ube yingxenye yalendlela entsha yokwenza inkonzo. Ube nesonto elimnandi.